Yena-ke lo bhuti lona wabuye-ke ejele-ke naye uyangazi asijwayelene. Sure. Uma esethola-ke indaba ukuthi hawu isithandwa sakhe kanti bese sinesithandwa futhi ngaphandle. Wathi hayi angizukulwa ngoba abantu bangazi ukuthi umuntu ngibuye ejele ngisigebengu vele. Ngizokwenza into eyodwa. Ngizovela mina ngibathande bobabili. Manje nanso-ke into esengifake mana bhuti. Uzonithanda nobabili? Yebo. Like ukuthi uzokukhonza wena qhubeka nothanda intombi yakhe noma nobabili nizoba yintombi. Sobabili sizintombi manje. Nelabankashana kaMenzi yaphuza umlazanga mevane nabendlondla nophaphe ekhanda enhla nasezantsi efundazweni zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika. Sibingelele Black Life TV igama lohlelo ke indoda ayikhali. Sila namhlanje igama lami King Sicaka. Ngolapha kaloqa sizokhuluma nje sidingida indaba ezithinta amadoda nendlela azizwa ngayo ngento ezithile empilweni. Sizozwa ukuthi ke namhlanje indoda ekhala ngani ize ngani la ohlelweni. Nasibingelele sinamukele ohlelweni lweni sithemba ukuthi nonke nithokozile ningahle kulonyaka ka2025. Bhuti asibingelele. Yebo bhuti Nikahle kodwa. Kuyalena le sothi siyaphila phela. Nakho siyaphefumula. Yebo. Mfowethu ubani lo uma ungenankinga ukuzibika uzisho ukuthi uba? Mina ngingubongani. Yeah. Ngisuka khona nje lapha enkabeni yeThiko. Ubongani ukhulela khona la eThekwini? Yebo ngikhulela khona lapha eThekwini. Awunawo nje amakhaya? Akhona amakhaya ekhaya komama kungapha eNdwedwe. Endwedwe. Kodwa ikakhulukazi nje nokuzama amatoho ngigxile kakhulu khona la endaweni yaseThekwini. Okay, sure. Yebo. Yeah. Mina nginenkinga kakhulu and futhi bengazi ukuthi le nkinga ukuze ngikhiphele kubani mhlawumbe ngoze ngiyibhodlele kubani. Ngoba inkinga efana nalezo kuyenzeka ugcina usumuntu ogcina esenenhliziyo embi esobulala abantu mhlawumbe abantu abangahlangana futhi naleyo nto. Yeah. Ukwenza nje sasilwane. Yeah. Inkinga ezingiphethe ngenzwa yini ngenzwa umuntu. Akuzona indlela akuyona indlela engikhule ngayo. Noma akuyona indlela engifundiswe ngayo ekhaya. Kodwa manje kugcina senginenkinga mina futhi sezo involve nabantu abaningi abangahlangana nabo. Yeah. Kanti futhi ngiyazi ukuthi le lizwe siphila kulona angazi uma le lizwe kuphela noma amazwe wonke umhlaba. Umuntu wesifazane uyena kuphela umuntu onabavikeli. Umuntu wesilisa ngathi akuyena umuntu opheleleyo. Umuntu wesilisa kahle hle uhleze umuntu umuntu owenza into embi ngasonke isikhathi. Kulindeleke ukuthi uyena osecaleni onesigebengu uyena obizwa ngayo yonke into. Kanti naye usuke ehlukumezekile. Sure. Kunzima ukuhlukunyezwa ngamazwi nokuhlukunyezwa ngalezo zenzo lezo kunokushawa. Sometimes kuyenzeka umuntu mekushayile kubomvimbo mhlawumbe uthathe isonto lodwa uphole. Yeah. Kodwa izenzo ezithile usu investile kumuntu. Kuba nzima ukuthi idlule lonto. Yeah. And into ebhlungu kufika ukuthi umuntu mayothi ngihlunyezwa umuntu wesifazana athi umuntu ayimiyeka. Yeah. Kuvela kube into elula. Into elula njengadlula. Kodwa kumuntu wesifazana iziningi izinto ayalwa ngazo. Mbophe menza ukuthi usuyathukwa na yonke into. Yeah. Kanti abantu abazi ukuthi njengoba sengilele ekamereni nalomuntu kwenzekani. And futhi abayikhathazi ngalokho ababuzi. Banankinga nje akubahluphi. Yebo, nanso ke inkinga ke. Mina ngithandanile nomuntu wesifazane ngicathi iminyaka eminingana. Sure. Kanti unemfihlo. Lemfihlo lena igcine isingifaka enkingeni. Kuqala kwathi into ezoba ingcapha nje shuthi mecabanga bonke izoba ingcapha nje encane mhlawumbe ukuhlizwe. Kanti izofaka mina enkingeni kakhulu. Yo. Manje ngiyasaba ngisho ukuhamba kubantu ngeke ukuthi mhlawumbe sebeyazi. Manje ngikhamba abantu behleka ngingazi bahlekana kuba ngathi bahleka inkinga yabo. Yebo. Kanti abantu bayihlekela ezabo izinto. Ngithandane nomuntu wesifazane ngibona nami nje sisomuhle ngabothi hayi cha wena umuntu ozobamba lami. Yeah. Kanti umuntu ube nomuntu ayathandana naye abangahlongananga naye kuphela usuku waboshwa lo muntu. Oh yeah. Njengoba eboshiwe
ngiyamazi endaweni kodwa asijwayelene. Okay. Kanti futhi umazi kwami ngiyamsaba, angiyena umuntu onodlame mina umuntu olwayo. Ngiyamsaba vena. Ke ukuboshwa kwakhe mina angazi siyathandana umuntu ku right. Into ebenge noyiphawula engiyibona manje. Masikhuluma izingane ukwakha nje umndeni bengayingeni. Okay. Shintsha indaba, khulunywa okunye. Nje lento yokuvela kubo futhi uthi ngenze kahle nami angisho ukuthi ngisebenza yebo. Angisho ukuthi namakinana nje imali. Kodwa nje ukuvela ngibe nalawo nembeza lo cha nje. Yabo nje vele ngene enye indaba. Kodwa ngibithi hayi kuba siyathandana. Yeah. Yena yebo unothando ukubuka kwami, phela uthando kumele sambozile izinto eningi awuyibona. Awuyibona yes. Kuyaba emveni kweminyaka ethizini, kuyaba nje. Hawu. Sekubuya umuntu wakhe. Hawu. Ubuye ejele. Habe. Ubuye ejele kanjani phela mina ngazi ukuthi isithandana nawe kuphela. Yeah. Uthena betshela ukuthi njoba eboshiwe, ilicala lami lahlala. Icala ladida ejele noma mhlawumbe u25 years ngoba meblaza umnyaka anayo eboshiwe meblaza ukuthi uzogwetshwa 25 years kusho ukuthi lo muntu ofela ejele. Ofela ejele yeah. Manje umbuzo yini phona mina ngingaziswanga kusenesikhathi njengomuntu phela othandana naye akubona ukuthi uyamthanda ufuna ukutshela konke ngaye manje yena lutho ke yena ucabangela ukuthi bekuzoba kanje ebene singakhulumanga manje lo muntu vele ngiyamsaba vele plus ebuye ejele sengimsaba kakhulu kunaseqaleni vele ayi uhleka lo bakufika yena bomsaba vele bengimsaba sengapheka ukuthi uyamsaba sengapheka ukuthi ngoba sebuye ejele sengimsaba kakhulu vele angithi lo muntu noma vese sengambopha amaphoyisa sejwayele ejele ayisekho into engathi mina mengimsabisa ngalokhu uzokhuzeka kuleyo nto cha manje angazi sokuyinto efana ngenze njani yena ke lo bhuti lona abuye ke ejele ke naye uyangazi asijwayelene sure uma esethola ke indaba uthi hawo isithandwa sakhe kanti bese sinesithandwa futhi ngaphandle wathi hayi angizukulwa ngoba abantu bangazi ukuthi umuntu umbuye ejele ngisigebengu vele ngizokwenza into eyodwa ngizovela mina ngibathande bobabili manje nanso ke into esengifake mana bhuti uzonithanda nobabili yebo like ukuthi uzokhonza wena aqhubeka nothanda intombi yakhe noma nobabili nizoba yintombi sobabili sizintombi manje hawo okay qhubeka mfowethu ulala nami alale naye hawo wathi nje ayikho into engizoyenza ileyo nje manje into enkinga sengina namahloni nokuhamba ngaphandle angazi abantu bayazi mebazi futhi wathola ukuthi bayazi abantu mina ngizoba senkeni oboya sathi mina engihambe ngitshela abantu ukuthi ukwenza kanje uvinjwa yini ekusabisayo ukuthi umcebe ubona ukuthi mhlambe ijele ngelimenza lutho ingoba vele ngiyabona ukuthi ijele limenze lutho and umuntu phela unabangani labangani bakhe vele oba ngimsaba yena ngeke labangani bakhe ngabasaba angibazi futhi bonke angazi ukuthi ezebulale lo muntu kwade konakala iphi angimazi umuntu impilo ebeyiphila ngoba ezeboshwa nje kokwenza mhlambe mina ngihambisa indaba emaphoyiseni mhlambe ingasheshe ilunge ngalendlela engifisa ngayo ubulungu esahlaphe engasheshe ebuthola enkathi ubulungu esangakabutholi mina kwenzekalana ngami nanso into enkinga manje ngiyenza mfowethu ngibalance ngoba ngifuna ukubalansa la ngifuna nje ukuthi ngiyibambe kahle steep hill lesi engisona njengamanje ukuthola ukuthi njengoba uthi nintombi nobabili obviously phela unakho ukuthi acela intombi yakhe le eyintombi yakho na uthi imvakashele wena ke ukuphi lapho ungena nini ikiphi shift yakho lapho mina shuthi intombi le sinjengomna kwethu phela uma ukuthi ucela le ntombi lena tshela mina ngihamba ngoyilanda yabona nje sambe endleleni shuthi umuntu owazi ukuthi vese yathandana nentombazana wazi hayi sizithando kanti sokumna kwethu angisaqonda noma manje ngiseyindoda noma ngiyibisexual noma ngigay noma nginjani and abanye abantu abazi abantu abaningi into edla mina lena angazi zothina ba naye phela mathi khuluma phela bese ngamadoda akhe sobabili
ayisekho into azekhuluma nami ngiyamsaba lo muntu nawe ngiyakuthanda nani yabona umuntu wesifazane ubika lokhu ngizawuthini mina ngoba phela vese futhi nginengcindezi ukuthi uba ngindoda nje shuthi mangase ngimbeka isandla ngiyejele futhi and ekufuna ukuyithola ukuthi ke kulomuntu wakho osimameke lo seneyintombi naye njengamanje ngaphansi nokuthi wena kumbuza ukuthi akakhulume uthina athule ayikho into ayixoxa about lento obhekene nayo uyakubonisa kodwa ukuzolana nawe lesimo obhekene naso uma umbuza ukuthi wayengasho ngani beside lo 25 years ayocabanga nani wayetshela ukuthi kuzokwenzakalani ngawe uvela buya adloba ngolaka yabo umuntu wesazama masombambile uvela adlobe ngolaka kuze kuphele phela lento ashintshe subject khulunywa okunye naye lento njengento emphatha kabi kodwa manje ukuthi lento imphatha kabi okuningi akangicabangeni mina nevakashi insuku engaki lapha makushiwa nevakashi uthi uyasifuna nje angakhathalethi mhlawumbe uzosifuna 4 days lapha 5 days uthi nje uyasifuna nje yasithatha manje angazi nami ukuthi ngizokwenza njani ngoba ngizalana nje ingoba vele ngiyacabanga ukuthi iyona ndawo engibona mhlawumbe ukuthi ingaba nesixazululo ukuthi kungenzeka kanjani ukuze ngikwazi ukuphuma kule nkinga ngoba angazi ngizophuma kanjani and futhi umuntu emengicinga itheko lincane umuntu emekufuna angazi ukuthi ngizonze njengoba ayikho enye province enginesihlobo nakhona ukuthi mhlawumbe mengisuka la mhlawumbe ngiyawonye province mhlawumbe ngathi hwe ngoba inzima lento akuyona into encane yena ke ubhuti lo ngesikhathi ebuya esezwile ukuthi wena ubuthandana nentombi yakhe futhi ke nithanda lokho ku strong waka wahlala nawe phansi naxoxa noma uzona sekuthiwa nayo into ezokwenzeka ekhonto enayixoxa navumelana noma wavela qhamusa ukuthi kuzokwenzeka ukuthi ukucabanga kwami futhi wezwa ohlangothene olulodwa yena wabona ukuthi ngiyamdelela ngoba ubengazi nami ngimazi kodwa singajwayelene wabona ukuthi lokho kuyangidelela angivele ngikwenze kanje azange sihlale naye sicoxe ukuthi mina bokanje kanje ezwe nohlangothi lami angazi lo wesifazane ngoba ngithi nje ngihlumeze kakhulu angazi lo wesifazane ukuthi bebe ndawonye before kuze kufike kumina bebexoxa bathini ngezinye indlela wona ubhuti bewumazi ubewazi ukuthi uboshe kodwa ubungazi ukuthi uthandana nalo muntu omthanda bengazi lo futhi akuyona into enikhulume nafika kuyona nomuntu osimama asikazi sifike lokho nje waboshwa nje kwaphela kanjalo ngangazi namo ngeke ngizazi izindaba zabantu vele kodwa bewumuntu bengimazi nje endaweni ubhuti kanje futhi singasondelene ukuthi mhlawumbe uhlala umakhelwane wami kodwa nje bengimazi nje endaweni so bengivese futhi ngimsaba vele usisi kanti wakuthiya ngaliphi uma ukhuluma ngoba kwakhuluma indaba kuyovela kubo uthi wayevela ayingqaphaza la engayizwa wayeyathini uma ukhuluma kuyovela ekhaya wayekuvimba ngaliphi phela ngithi kunalento uthi mina ngikholelwa kwamalume mina ngihlala koma yabona into njengaleyo uthi manje angazi ukuthi uma uvela ekhaya uzovela ngakephi uzovela koma noma uzovela kobaba yabo abali inkinga eziningi ifa isilungisa ukuthi ifa esenze ihlabela amadlozi lana ngicela sengibona ukuthi hayi noma ngibona ukuthi ingamanga lento kodwa manje phela kufanele ngihloniphe nami into ayishoyo ngoba egcineni mhlambe futhi kuzofanele ukuthi mina ngisebenze ithukuthuku zembongolo eziveza phelele lezi yabona lonto kanti nami angifuni ukuthi ngivele ngisuke ngithatha imali ngifake emfulweni ihambe nemfundo usakhuluma ngayo imali in terms of ukuhlalisana nendaba ukuthi ke ubhekelele umuntu wakho wesifazane kuleyo ndawana mawumbheka compared to izinto ezenziwa abanye abantu besifazane kwabanye abantu besilisa endaweni zeimali wayekuphatha kahle kodwa yebo bengiphethe kahle ngoba izinto eziningi njengalemfihlo lenkulu kangaka wenza ukuthi ngingayibona kancane nginganokusola ngoba mhlawumbe kube umuntu oyengihlukumeza izinto eziningi mhlawumbe abagcina sengisola ukuthi ukhona okukhona la akwenzayo noma phela bewukhona lokho phela uthando nakuhlaza okuqondini kukhona kuhambe buye ukuthi becatshwane bekuba nani kodwa futhi sixolelana nani ngoba sometimes umuntu osifazane ukufuna ukuthi xolisa moyindoda iyajabula nje ukuthi mawuxolisile noma uyana wrong noma ubona wrong kodwa athathe iblame yakhe ayishifte kuwena okay ngoba ngiyamthanda
ngigcina nami ngixolisa kudlule kanjalo. So kuthe mase kufika likwa vele kwathi boom ngathi abona ke into engasazi ngempela ke le. Yeah. Kuhlungu ngalendlela ne. Eish. Kuzoba nje ngoba ngisuka lana nina kumanje. Angazi. Njengamanje uthi lo mlisi unimele ngento ecijile nobabili. Yeah. Njengoba nimele ngento ecijile nobabili ade nithandana nalo muntu wakho esifazana. Yeah. Akuveli nje ithutshana lokuthi wena ukwazi ukuntshontsha naye noma awusenayo straight imizwa abantu besifazane since uqalele umshikashika lensizwa nawe. Senginanokuvevezela ukuthi ngizawuthina nje manje umuntu wesifazane. Yabo uma ngibona umuntu wesifazane ngazi ukuthi uyazi ukuthi vele mina sengiphila impilo ethayibe kanje. And futhi naye sekuvela kube nemizwa exubene ukuthi konje uma ngifika kuyena sengizofika ngithinike engekho kulo muntu wesilisa. Ngizofika ngithi mina uyintombi yami noma mhlambe sizofika sithethelele icala leli. Ngoba phela lento ibhlungu mina iyaqhubeka iyangihlukumeza. Yes yena umuntu wesifazane vele elala nomuntu wesilisa akukho lapho ahlukumeze kakhulu. Mina bengazi uba ngumuntu wesilisa fine ngilala nomuntu wesifazane. Manje menzolala nomuntu wesilisa enye into lonto. Eish. Ingihlukumeza kakhulu. Angazi ukuthi into enzoyithini. Futhi mengikhuluma naye ngizobonisana ngakupho into ezogcina yenzeka uzokhuluma indlela yakhuluma ngayo nami ngicela sengihlutha inhliziyo ayiphakeme. No yena ngoba i-ex yakhe le babethandana uthini babuyelene nalomuntu wakhe noma naye uthathwa ngendluzula njengawe. Phela ubhuti yena akayibala ukuthi bakwaba ex. Bahlonisa ukuthi yena waboshwa. Yeah. Shuthi indawo yokuhlala bahlukanisini. Hayi ukuthi bahlukene ukuthi abasathandana. Manje mangibuza wesifazane why ungangitsheni phone indaba engaka yena ungitshela ukuthi betshela ukuthi uzoboshwa nje waya ayasaphinda phuma uzodikela kwayitshela ba wenze isenzo esifana nalesi futhi lento isiringa emqondweni wami ukuthi kushuthi kuningi lo wesifazane bemazela khona lo wesilisa engakwazi mina angangitsheli wena Mama umbuza ngokugcila kothando lwabo skathi lo engakaboshwa uyachaza ube kungakanani noma mhlambe ube ezinye zezintombi nje athe mayibuya lo mfo wavumbukela phambi kwakho uthi awusekhona usibanibani konke sagcina sithandana. Ukuphendula kwakhe eqaleni waqala wathi hayi bewumuntu nje njengabantu bonke njengamasoka wonke. Kodwa ngigcine mase ngiqhubeka sengembuza. Ugcina athi siyamnenga le ndaba. Engathi naye indlela enza ngayo uhlukumezekile usho ukuthi yena usefuna ukupheya isibhongo ngomuntu wesilisa. Kodwa mina eqaleni akangivezelanga lokho. Usho ukuthi mina nginjengemvu yomhlatshelo. Ehlukumezeni shuthi kwakhe ngendlela ahlukumezeke ngayo uma ngibheka ngokwami. Oh yena ungena kona wayevele ehlukumezekile kule past relationship yakhe. Uma ngilandele inkulumo yakhe ukukhuluma kwakhe yena akakhombisanga. Ngoba mina ngifika ngaba umuntu oba ngiyimina nje anginampi mina anginalo umuntu engimthanda ngiyamthanda. Ma ukuthi lo sesixakene naye fanele ngishiye lona ngiwelele komunye umthanda futhi. So yena ukukhombisa kwakhe yena ukhombisa egcineni ukhombisa shuthi lo muntu khona bebehlukumezana khona. Naba mhlambe bemhlumeza umshaya noma mhlambe into ebezenza abengayithandi yena shuthi ngoba uyamsaba bengazi ukuthi uzosho kanjani ukuthi sibanibani lento ezenzayo emphakathini angithandi. So manje shuthi lesibongo sikhiphela kubani kumina shuthi mina ngiyimva umhlatshelo ngento engayazi. Eish. Now uyithola ususengxakini ukuthi ke manje lo mlisi usebuyile ke manje uzoqhubeka la agcina khona ehlukumezeni lo muntu wesifazane ongafuni ukuyombopha ngoba phela une right yokuhamba yovula icala ukuthi ufana nomuntu oreshwayo. Yebo. But manje wena usengxakini ngento angakitshelanga yona 1 2 manje usuphenduka usibara makoti noma intontoni lo phenduke yona we relationship naye akuyona. So abantu ohlala nabo ke duze mhlawumbe which is ihlobo zakho nani bakhona abaxoxelayo ngalento. Bakhona engikwazi ukubaxoxela izinto eziningi kodwa le ngiyahluleka ukuthi ngiyayiqala ngaphi konje manje ngithi ngiyaqala. Angazi ukuthi ngathini ngoba ngiyizelana nje ingoba bengibona ukuthi iyona ndawo mhlambe engakwazi lapho ukuthi ingisize kulelo udaba lolu engibhekene nalo njengamanje ngoba ngiyabuka ukuthi iziningi indaba ngithi ngayixoxa nosibana ngayixoxa nosibana kodwa le angazi ngiyaqala ngaphi ukuthi
babukele Black Life TV angazi ukuthi ningaphawula nithini lolu daba. Umlisa esinaye la njengoba sikhuluma nje unenkinga enkulu engicabanga seyinabile niyayizwa niyayibona ukuthi wathandana nentombi kanti umnikazi wentombi useyikhindini. Mayephuma umnikazi wentombi wathi konke udla silaza udla fumuka. Uthi naye njengoba nje ekhona la intombi ivakashile kubo kwesoka naye suke la eyipheshe endlebeni into etholwa intombi nayo uyayithola futhi bafika nje njengabanakisi bobabili endaweni eyodwa. Asazi ke ukuthi mawuphawula wona uzophawula uthini ngalolu daba oluyimpica abadala kangaka. Indoda ayikhali kodwa le ndoda ihlukumezekile ngaphakathi ngoba ithi mayisola ibona sengazi lo wesifazana wayevele ehlukumezeka before lo mlisa boshwe yona yaba indvu yomhlatshelo ukuthi ingene esikhaleni somuntu obekade ehlukumeza lo wesifazana wathula du engathi usepasini. Njengamanje isenkingeni ukuthi ayazi ukuthi ingaphuma kanjani ngoba lo mlisa imsaba ukufa yayimsaba engakabulali yamsaba esebulela yamsabela nokuthi uboshiwe ke manje njengoba enza lokhu nje ayazi nokuthi mangasuka ithi yombophisa uzoboshwa right kodwa abangani bakhe abasele ngaphandle yena bazomenzani njengoba ezobe khona engaphandle nje. So ke ukhuluma lolo daba sazi ukuthi mawuphawula wona uzothini lapha kwi comment section yethu nala kwi email address yethu siza ukuthi ngabe uthini. Qhubeka ulike usubscribe ube kunye nathi sikhule nawe nje emndenini omkhulukazi mfowethu. Asibonge ithuba lothi ufike la sithemba ukuthi nawe lolu daba uzothola isixazululo salo ubuyele ekuphileni ube insizwa ube indoda nje ezithembayo njengawo wonke amadoda akhona emphakathini. Hayi ake ngibonge bhuti kakhulu futhi ngethemba ukuthi isisombululo mhlawumbe sengasithola le nkinga ngoba hayi inkinga engayazi ngempela. Hey sibonga kakhulu babukele emakhaya kwe Black Life TV. Igama lami King Sichaka Luqa le igama lohlelo libizwa ukuthi indoda ayikhali. Nisale kahle. It's the Black Life TV.